Sekuyisonto lesibili leli laba bafundi abafundela ubuhlengikazi bebhikisha ngaphandle kwekolishi iAnilast Key eGoli. Bakhala ngokuthi izibhedlela abajutshwe kuzo ukuze bagogode azibahlinzeki ngempahla yokuzivikela egciwaneni icorona. Uma ngokuthi labo bantu ubanikeza ukuthi ubathumela ezibhedlela ungabanikeza izinto zokusebenza uyababulala mos. Uyababulala bengakayiqali neprofession. Yilokho ke sithi siyama as young nurses indaba trade union ukuthi angeke kwenzeke lokho sibuka. Abaphathi bakuleli kolishi baphendulile kulolu daba izolo ebusuku. Bathe basaxoxisana nezibhedlela okusebenzela kuzo lezi studeni ukuthi zizihlinzeke ngezinto zokuzivikela. Baqhuba bathi ama-PPEs azothengwa bese ehanjiswa ezikhungweni zezempilo. Kepha lezi studeni zithi zizoqhubeka nombhikisho wazo kuze kuhlangatshezwane nezikhala ngakho.